I'm sorry Bandla. Ngicela attention yini ne? Ngicela attention. Nani lapha emuva ngicela attention yini. Okay? Funa wonke umuntu azi ukuthi le ntombazane lela phambi kwenu usibongilwe kaMbambo. Ngiyithanda ngenhliziyo yami yonke. Ningadidiswa ke le profile yami le ndala leni ibonile. I don't have access to it. Kodwa ke ngizofuna nazi namhlanje nonke la namhlanje ukuthi usibongile wakaMbambo. Ngimthanda ngenhliziyo yami yonke. Futhi angisoze ngamshiya uyena umuntu osifazana oyehleze khona empilweni yami. So ngikholwa ke manje. Singikholwa. Kodwa kwenza bese ngeke isidingo sale into.